Yazi wena uyisela mama, uyisela. Yazi wena uyisela mama, uyisela. Khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle la kuwe lovey, khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle, khona ngathi ngikhethe kahle la kuwe darling. Hey, kodwa kungitshela imisebenzi ikhamba kanjani, ngibona kule nsuku khona la ekhaya. Kwenzakalani vele ngawo? Hayi, kuhamba right, awu kuthatha amalanga nje. Ngisazobuyela. Cha phela ukhuluma wena uthulela nje sesibona umuntu abhiyoza. Hayi, sekuthatha amalanga nje. Wena kuhamba right yazi. Akukho ukuthini. Awukumele silimele nale qiniso njani. Intokozo kuphi? Awumemeze. Ntokozo. Toko. Kande. Buya kanti. Yeza. Ngibona ngale kamereni ngidela khona. Njani? Ngiyakuvukela. Ukuthi nje ngikhathele namhlanje. Akukhotheswe yini ngoba ula ekhaya ngizoluneka. Hayi mama, angiziswa kahle nje. Awuzizwa kahle. Lutho. Kumele ngabe sijabulela ukuthi wena uzograduate wena. Usitshela ngokukhalisa kumele sicelebrate. Sizo-celebrate kodwa ngithi manje ukuthi nje mhlawumbe ngithukile or kancane nje. Hayi, ungathuka kanjani kumele ujabule? Kahle kahle kumele sijabule. Ngijabulile ngithi nami ma. Hey. Ukuthi nje mhlawumbe ukuthuka nje kancane. Ngizolobolela imini yonke. Awu ngiyasho nje ma ukuthi mhlawumbe ukuthuka nje. Awu. Wena-ke? Futhi ngikhathele, awungeke phela ngisebenzana nezinto zami kufana ne-dress lana, yabona. Make-up, hairstyle, hawu. Kuningi. Yini ufunayo? Hayi lutho ma. Hey wena. Yini yenzani? Bona gumuluka la yini? Awu lutho ma. Ngishilo ngathi ngikhathele kahle kahle ngilalanga kahle. Akumele kukhathala thina abantu abasebenzayo kukhathala. Wena emsebenzini kuhamba kanjani? Hamba kahle yazi mama. Hamba kahle. Phela wena sisakwazi ufika ebusuku hambe ekuseni sibuya. Next month nje bayonginyusela umholo. Hayi bo wena. Kahleni. Phela kusho ukuthi mina Sengithole i-allowance nje. Ngizothola i-allowance. Hawu Awu. sesodlala. Awu. Sengicabanga nokuthenga imoto nje. Hayi bo. Hayi bo. Ah, ngiyakujabulela mina sisi wami. Mina nje ngiyakujabulela. Asabonga mntana. Kumele sami. Ubhekile. Hawu. Yini? Ntokozo yini? Yini Ntokozo? Ukuthi nje ngiyashisa. Wena ngathi unenyongo nje. Gcineni ukuservice. Ugcina ngokukhipha inyongo. Hayi, Dala, dala, gcina. hayi, dala yazi. Dala nje. Uthi ayikhefu inyongo. Wakuphela ujero custard. Hayi bo. Hayi bo mama. Oh bengisasho la mama ngisho mhlawumbe. Hayi bo. Ngiyeza. Ngiyeza, ngiyeza, ngiyeza. Yini inkinga yakhe vele? Ngabe umithi-ke njalo. Ah mama uwawu. Amithiswa ubani? Udlala ngomntwana. Akungathi mithi uyamazi umntana uhambaphi? Hayi bo. Ngoba umazi uhambaphi. Ah udlala ngomlokozo. Ah ngeke nje ayenze lento leyo. Kodwa naku senzela umhlolo la. Hayi. Nazolo bekalele imini yonke akasho ukuthi uyagula. Ngibona manje akenzayo. Angizobe bengimfonela ngisemsebenzini. Angayibambi ifoni. And umuntu ovuka ekuseni-ke lo buka namanje. Hayi bo. Uvuke emini kanjani? Hayi. Ngicela ivuthiwe. Lebengithembele kuye mama usengishiyile Phola nhliziyo Lebengithembele kuye mama usengilahlile Phola nhliziyo Lebengithembele kuye mama usengishiyile Phola nhliziyo Phola nhliziyo Phola nhliziyo Ngempela lento yenzeka kanjani? Ukuthi mina ngikhulelwe. Hayibo, phela ngizothini kuma? Uma phela kumele ukuthi yazi iqiniso. Iqiniso mayivela la. Yo, ungibulali phela uma. Khona futhi if ever bengingayanga ekliniki, bengizothi ngiyagula. Kanti vele ngimithi. Kanye futhi nolwandle ngizothini kuye? Yo. Oh, uzombulala phela uma. Ngalesi sikhathi lo usajabulela ukuthi ngiyagraduate lana. Ngivela yo. Yo, ngizoyenza kanjani? Phela ngimela ukuthi ngimkhiphe lo mntwana. Bazala abanye omama ngabe ngabona idaka elihle bayazala. Hayibo, Ntokozo namhla wangishiya ukwenze njani? Mawuhlezi ungibiza masoso uzonani namhla kwenze njani? Bengizwisi kahle yazi. Yini? Kwenzakalani ngawe? Akusukumi wangitshela ukuthi kwenzakalani ngawe. Hayibo, lutho. Suku Lutho la. Suku Ufunani? Kwenze njani? Akukhulume ke. Cela ukhulume. Kwenze njani? Ngikhulumeni Yondla? Unani? Lutho. Yini? Ngiyakwazi phela wena. Ngiyakwazi ngeke uzongikhohlise mina. Okay ke. Yini? Akunanto engifuna ukutshela yona. Yini le? Ngikhulelwe. Hayi. Ngenza umsebenzi phela nawe. Namanga wena. Ngithi uyadlala. Angidlali Lwandle. Mina ngazi nokuthi ne-boyfriend uhlezi ula nami, ulala nami la. Uhlezi ula endlini. Kwenzakaleni? Hayi bo Ntokozo, ubani baba mntwana? Khuluma, ubani baba mntwana? Ngizokutshela sisi, no, not manje. Ngoba ubona omunye futhi owazi ngale ndaba. Akekho. Uma kumele ayazi ke le ndaba. Angeke Ngoba angeke uzufihle. Uzofihla kuze kube nini? Ngizomtshela mina ngithi. Ah ah, uhle umtsheleni namhla ekuseni umtshele. Ngizomtshela. Umtshele ekuseni, alo mina ngizomtshela. Angikho ready, angithi ngiyasho ukuthi ngizomtshela. Ngitshele wena ngithi. Ufihlelani? Angifihli, Lwandle. Ngizomazisa ke mina mama. Ngizomazisa. Ntombazana. Kuza ama graduation manje wena. Angazi nami ukuthi lento yenzeke kanjani. Yini ongafuni ukusho ukuthi bani bamntwana? Ngiyamazi mina. Ngiyamazi. Ngizokutshela, Lwandle. Hayi manje, ngicela ukulala. Asihlala ngona vele ngiyemsebenzini ekuseni. Hayi. Ngihlolile shem. Hayi. Bengifisa mama, vele bengifisa kodwa kusenzekanga. Vele bengifisa, bengifisa mama, vele bengifisa. Ntombazana. Ubuya? Ubuya? Yebo. Sengihlele ngaphambili. Sala wena uhambile phela la. Mboye. Ngiye ngaphuma ngaya esitolo, ngabuya ngahlala ngaphandle. Angangitshele ke. Yini inkinga yakho vele? Kwenzakalani ngawo these days? Ngani, Lwandle? Cause awudli nakudla. Izolo ngibethele ukudla la. Ngibanga la e-microwave ekuseni. Mangithi ngifudumeza ibisi na ukudla kwakho awukudlanga. Kwenzakalani? Bebe ngisuthi nje. Lento uyakhula. Khuluma, uyakhula yini? Uyakhula. Hayi. Manje Ngi-right. Ah, awukho right. Ngiyakwazi phela. Lwandle, ngi-right. Yini, ufunani? Hayi bo, ungabi phela, ngibuza kahle njengoba Ngiyakutshela ngithi ngi-right ke. Hawu. Ngibuza kahle njengoba sisi wakho, angithi omdala. Uma ngiphendula kanje. Because wonke umuntu la endlini une-worried ngawe. Sayicela ivuthiwe lokhu. Seyicela nje ivuthiwe. Awulambanga? Cha. Ukudla kwakhona ke lapha microwave futhi. Ah, Bengakuva kuhle. ngisuthi. Ngidlile. Umhlephi. Ngiyasho ngiphume esitolo ngithi. Okay. Ngithenge isikhamba ngadla. Okay, sisi. Kodwa ke ngiyasakubona uma ngekho right. Hayi, shame, ngabe kusho wena ukuthi right. Hayi, inkinga ayikho sisi, kodwa ke mina ngiyakubona. Khona ukushaya amanzi la kuwe. La kuwe, nasekuseni e-dining room usiphuza itiye. Ngibonile nje ukuthi awukho right. Yini? Khuluma nawe, Ntokozo. Hayi bo. Lwandle, ngikhathele, hla ungiyeke. Hayi, chubeka nomsebenzi wakho. Ungiyeke mina. Hayi shame. Alright sis. Ngizakubona ke mina ngokuya kwesikhathi. Kungaleli phesi yami ngale entweni ekamereni ngifuna ukuthuma esitolo. Ngithenge i-anyanisi ningathi phela. Eyokuphi? Embhedeni phezu kombhede lapho ibhegi yami lapho sombhede ukhiphe iphesi. Okay. Ezweni uyisela wayitshontsha inhliziyo yami. Yazweni uyisela mama, yazweni uyisela mama, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle, bona engathi ngikhethe kahle nakuwe laviye. Bona engathi Ara. Mntana uma ngithumela idatha phela siwathenge igama libe ngathi alinadatha. Sangene. Ngizokwenza. Hey, mama yazi la. Kunendaba engifuna ukukhuluma nawe ngayo. Sekwenze njani mama lozindaba? Hayi bo. Hayi shem. Ngiyazi ukuthi izokuphatha. Iza nazo phela. Izokuzwisa ubuhlungu. Hayi. Balokulanda kude emakaduzane indaba koze nazo. Njengoba uNtokozo aloku agula gula gula la. Umntanakho ukhulelwe. Ayi awukahle ulanda uthi uyadlala. Angeke phela. Bengikhuluma naye izolo. Ekamereni ngithiwa lapho ngiyambona ukuthi ayikho right akhala ngiyambuza ngithi uyongitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Hhayi uyangitshela ukuthi ukhulelwe. Ngiyambuza uba nomntwana uthi ngeke aze angitshele manje ukuthi ubani ba umntwana. Kodwa ulandle Ngimbuza ukuthi hayi ngimbuza nje Ntokozo ngoba wena uhlezi la endlini. Uhlezi la nami la. Isikhathi besithola nini sokuphuma ngoba ubuhlezi usendlini. Hayi bo kahle usho ukuthi uNtokozo angangilinga. Angangilinga. Ngithuke njengawe. Ngathi thina sibheke okuhle ngasilethela ibhomu engaka. Hayi shona. Wena Ntokozo wena. Ntokozo. Ma, Akuvelela. Ipo. Wahudula inyawo wena ngiyakubiza. Ngabe iqiniso lento engizwayo ukuthi wena ukhulelwe. Cha phela ngikhuluma nawe khuluma. Sofasekile umlomo uma usakwazi ukukhuluma. Ntokozo ngikhuluma nawe. ma, Ngiyabuza ukuthi lento engizwayo iqiniso na? iqiniso ma. Hayi. Ntokozo ngikuthumela esikoleni wena ukuthi uyofunda. Ubuya nebhomu wena la ekhaya. Sikuthembe kangaka Ntokozo wasiphoxa kanje. Umuntu une attitude embi manje. Ngiyaxolisa. Sowazi ukungiphendula ngimdala kuye. Wentokozo Uyangiphendula. ubani babengane? Benibonana nini ngoba thina sazi ukuthi wena uphethe kahle la ekhaya. Wena uhlezi ula noma esikoleni ubuye uhlale la ekhaya. Uhlezi ubhekane nencwadi. Le mkhuba yakho osuyenza soyenza nini? Nobani futhi? Ntokozo. Akukhulumeki Nkosi yami. Ma, Wentokozo ubumbela mina manje usakwazi ukukhuluma. Angakhulumi kaningi phela ngisisilima mina yezwa. bengizokutshela. Angisona isilima yezwa mina. Akukhulumeki kwenzakalani? Ubani babengane? Wethu sifuna kushisa ngempama uzovula umlomo. Cha ma. Ngizokutshela. Ungaqali, ungaqali nje ungibihlikele. Ungaqali, ungaqalisi nje. Akukhulumeke, uvula umlomo ukhulume. No baba ngane. Ubaba ngane ma. Oh. Umalume. Ha. Malume muphi manje? Malume muphi? Wala ekhaya. Hayi Ntokozo. Kahle kahle. Hey. Ah, entokozo. Hayi. Ah, ebu. Hayi. Alikhona umntanakho mama. Ntokozo yini mali oyikhulumayo? Ukhuluma iqiniso. So into ozoyikhuluma manje into ozenza le sozoyikhomba la ekhaya. Ukhuluma Umali makhe angayenza kanjani loo nto ngoba phela ngifana ingane yakhe. kusukela kudala yenza kimi. Ngithulile ngingakhulumi. Ah, Ntokozo, userious ngale nto? Ukhuluma iqiniso sisi. Mabo uthuleleni ke mangabe uthi iqiniso lelo. Ngiyakusabisa. Ntokozo wena eyi. Ntokozo wena usakwazi ukushare izinto nathi. Mawunenkinga futhi ungazi ufesi khona ungasitsheli. Mara this time angazi kwenzakalani. Ngiyaxolisa ma. Ufuna utshela ukuthi umali makho wale mkhuba? Yebo ma. Uphi yena umali makho? Angimazi. Uphi? Siqale nini kwenzeka le nto? Kudala. Kudala ma. Dala nini? Kudala. Angisakhumbuli kodwa kudala. Ubekuhlukumeza thina sikuphi? Masingekho. Yebo. But ke ngibheke lo mali makho ngimfonela. Ngingizwe kahle le ndaba yini? Userious? Uyathemba ngifuna ukuzwa kahle le ndaba. Yini sekwenze njani? Akukhuluma kwenzakalani nawe Themba? Yini kwenze njani? Ngikhulelwe malume. Hayi bo. Ubani ukukhulelisile? Yini? Wethemba Yebo. uNtokozo uthi wena ubulala naye. Hayi kahle futhi. Hayi bo kahle usangihlekisa. Hayi bo ni serious yini? Hayi bo. Malume wakhuluma iqiniso. Ubani ukatelala nawe? Ye? Wethemba kukhuluma iqiniso. Hayi bo. Akudlalwa la. Hayi bo bengana ngiyangihlekisa yazi. Hey, yazi ngenzela ubuhlolo. Yazi ungaboshwa. Ngiboshwe into engayazi. Ungathi awuyazi. Eh kodwa vele bayaboshwa Ungathi abantu awuyazi. abangayazi. Ungathi awuyazi. Le nto yenza kuNtokozo angithi le nto okade uyenza kimi. Ngikwenza Angithi kuwena. uyenza kimi le nto le uyenza kuNtokozo. Themba kanti wena mabona ingane Lalela, bahlanya la. Mabona ingane zakubona intombi. Angeke abantwana bothu bakhuluma into efanayo Themba. Ubani ubese Uwe malume. uyahlanya. Yona Themba. Eh la yikho la. Ah, Themba ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Mabona ingane zami nabona abafana. Ungabani. Lalela, bayagula laba wabona. Ungathi siyagula. Bayagula kanjani? Siyagula. Bagula kanjani? Bahlanya yikho leyo nto leyo. Hawu. Ngifonela amaphoyisa. Awazi ukuthi wena lapha nama jokes. Awusabazi bana ama jokes. Angeke phela ngizodlala wena. Ngento Uyigazi lami Themba la nengane zami wena. Ayikho leyo nto leyo. La nengane zami. Uyabakhona? Kumele ngibakhole ingane zami ngesikhuluma into eyodwa zothu. Banamanga kabi laba. Ngibona ingane zami wena ngibona abafazi. Banamanga ayikho leyo nto, banamanga kabi la. Bathanda kabi nje lama jokes abo. Hayibo. Ni Ah, ah, asikujwayeli. Yes. Asikujwayeli. Yangidina futhi Yes, mina mina. lalela, lalela. Awusuke eduze kwengane zami suka suka suka. Aphume futhi la. Suka. Phuma. Kathi njani? Phuma. Hayi ngiyabona nomnyango ngiyawukhiya. Uzobaleka. Wena. Ah, Mina. Ungathi thina. Ungasisabisi. Kathi njani? Ungasisabisi. Hawu, selasiqabanisa manje. Hawu. Umuntu uzohleka hleka azihlekani la. Akaswabi nakuswabi belokusineka lo ungaze usinekani. Hayibo. Phephisani ngane zami. Amaphoyisa ayeza manje. Nomalumeni lo bengingazi kodwa nani senithulelani. Hayi ma. Senithulelani kodwa nani nentaba engaka. Amasabisa ma. Uzohleka ungazuhlekani. Angikwazi nokumthinta ngoba mangambamba mina manje ngimbulala ngezami izandla kuboshwe mina. Ngcono ahamba ayoboshwa yena athole ubuntanga bakhe. Mama noma emsebenzini. Ngibheka ngabaleki yini. Ngoba nami ngiyemsebenzini manje. Ngithembele kuye usengishiyile phola nhliziyo. Oh, dad. Kunjani dadewethu? Wena angifuni nokukubona yezwa. Angifuni nokukubona mina phambi Dadewethu. kwami ehlambhuti. Lalela. Angifuni naloo ndlela le bhuti ukuthi ungazilali ney'ngane zami. Uyakholwa leyo nto leyo dadewethu? Kumele ngikholwe. Ayikho le nto, sinamanga ley'ngane lezi. Ngiyakhuluma ngizakusukela. Ngiyakutshela mina. Zathuka ngenhlambi engaka bhuti ukuthi wena lala nazo. Nami ngimangele nje sengithiwa ngenhlambi, inhlambi phela Khona umuntu ezithiwa. ongakusukela bhuti athi ulale nangalalanga naye. Cabanga. Ubhizi uphindaphinda iy'ngane zami la endlini. Cabanga nje amangahlaza kanje. Bhuti ungalingi uze ungenza isilima. Ngiyakutshela siphuphuza amanga ley'ngane lezi. Wena uzazi. Zakusukela nje zombili zakusukela bhuti. Awuboni le ngane lezi sikhulumile kusho ukuthi bona bobabili. Angazi mina why bengizonda kanje. Ngento engayazi. Hey banamanga yazi. Yazi bhuti awungifuni. Eh. Bhuti ngibonile ukuthi cha Hayi, awungifuni. Hawu. Akusuke nje Hawu. phambi kwami ehlami. Sengaze ngiyobosha ngiboshele into engayazi dadewethu. Ngendaba yey'ngane ekhohlakele. Nazi le ngane ekhohlakele. Yoboshwana amadende ayazokhuluma. Hayi dadewethu asingaxatshaniswa yile ngane. Hayi bhuti akunandaba. Ngiyacela Kusalayo amadende ayakhuluma. Dadewethu ngiyacela. Amadende ayakhuluma. Phika wena akunandaba. Ngeke iy'ngane zikusukele ngenhlambi engaka bhuti ngeke. Hayi bo dadewethu. Zithi ulale nazo iy'ngane zikusukela. Shuthi dadewethu asangithembi ngaleyo ndlela leyo. Hayi bhuti ukuthembana kuyaphela kwesinye isikhathi ngeke ngithembe into enje. Hayi, dadewethu. Ngane zami zombili Ungenzi bhuti into leyo. zithi uzibambile zombili bhuti. Ungenzi into Zombili. uzosola ngayo dadewethu. Ayikho yonke leyo nto. Kusuke nje futhi phambi kwami ehlami into engiyothemba ngayi-DNA akukho okunye. Ngane yami ikhulelwa ngithi futhi Hawu. unesibindi sokulala ingane yami uze uyimithise ulokhu Lalela ke yona leyo Udla khona la DNA mayisuka ithi ke lokhu negative uzothini futhi la. Akuna-negative la ingane ngeke siqamba manga. Uzothini lapho? Ngiyathemba Ekubeni ngapha futhi wena usongibheke ngelinye ihlo ngendaba ukuthi uzwa ngale ngane lezi. Kumele ngizwe ngobani bhuti? Kumele ngizwe Khola ngobani? mina dadewethu sinamanga le ngane. Hawu. Awuboni lento le bayiplanile labantu bobabili. Hawu ngazi ngani khonta abayibhekile. Eyi akusukeke phambi kwami akusuke. Ubokuyibheke wona. Akusuke. Ngoba ngidinga ngimele amaphoyisa akusuke. Ha, ubokuyibheke ngiyakutshela dadewethu. Kodwa umthetho wona uzokuthola ukuthi yenzi lena. Kodwa kubuhlungu ukuboshelwa amahhala ukwazi lokho. Yes, kubuhlungu mina ngiyazi yonke lento ngiyakutshela. Zivune le ngane ngathi uyavuna. Uzosola kodwa. Bengifisa mama, impela bengifisa kodwa kusenzekanga, impela bengifisa bengifisa mama, impela bengifisa. Inkosi kwenzeke kanjani ukuthi ingane zami ingakuboni konke lokhu? Ngihlulekile ukuvikela ingane zami. Ngihluleka ukuzinaka Nkosi. Angazi yini engivimbile ngingaboni yonke le nto sonke lesikhathi. Hawu kodwa Nkosi yami icala lami wayengakwazanga ukuprotecta mina. Mina ngaprotecta ngengane zami. Kodwa bhuti ngiyakuzonda, ngiyakuzonda. Ngiyakuzonda, ngiyakuzonda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakuzonda ngathi ungafela ejele. Angisenabhuti mina, sengisele ngedwa ekhaya. Anginawo nje umndeni. Sure. Hello, mommy. Hi, ma. Njani? Hayi, ngathi Usho. awukho right nje. I-right. Awukho right kanjani mina kusasa ukuthi ama-graduation wami ngizohamba nomuntu anje. Hayi bo. Hayi bolwandle khuza. Hayi ma, hayi ma. Angiyaphela mina ngihambe nomuntu anje. Ninjani kanti? Ukhathazwa yini cause lo muntu akekho angithi. Yabona malume akasekho, sesi-right nje. Awusasizophila kahle Hawu. mesimanje ma. Kodwa abantu abami into engizonitshela yona. Mina namantombazane no-two. Nishera umbhede, nishera yonke into. Futhi wena ngihlezi kuwo ungilethela indaba. Yabona manje ngabe le nto yenziwa umalume wakho kuwe, wamtshela uNtokozo, naye bekazoba aware, bekazokhuluma. Yabona ukufihla izinto ukuthi kuba wrong. Ukuthi lapho mama mina ngangisasemncane vele nami yabona. Ngisafunda. I think ngangenza u-grade 9. Grade 9, grade 10 lapho. So wayesangisabisa ngithi yazi ukuthi sisasebancane yabona. Kwathi mase ngihlakanipha ke ngakwazi ukuzimela ke ukumkhuza makazala. Gcina sekaya kumuntu. Kanti kube bekangitshela naye uNtokozo. Mhlambe bengizozama nami kwenza something. Bengizokutshela kanjani sisi cause lo muntu bekangitshela the way azonibulala ngakhona. Nakimi bekasho nje. Abantu Mara, abamasibona sekudlulile. Anyway, hayi sikhohlweni ke simkhohle. Vele nje sekude kabi ukuphuma loyo muntu. So nje siyaqhubeka nempilo. Umntwana loyo wethu sonke la ekhaya. Ngempela. Ngizomunakekela. Usisi omdala. Mamkhulu. Ngiyabonga mama. Ke sani ke ne yami imali seyikhushuliwe emsebenzini. Enginushile sengenile nomholo. Ngenile. Semholo umholo o. Ake sele. So nje sasekuseni. Ukusho ukuthi uzongisiza ke namhlanje. Sasekuseni. Cause ukhumbula ukuthi kusasa mina ama-graduation wami. Ama-graduation, after ama-graduation. Sisolanda i-dress namhlanje. Yeah. Manje mina ngise saluni ke. Uzaya ntambama, uzaya late ngama-3. Angima kusase early. Thina thina masiya kulanda iroko wena uhambe esaluni. Awuphela nami kubheka. Hey, awuzoya. Okay. Then after my graduation ke siyaphumana ngithanda ke sibheke siyodlana. Kana zami ngiyajabula ukunibona nihleka. Ah, siyabonga mana, nathi siyajabula nje kube mnandi endlini. Oh, enye into Saturday ke funa nibe bahle ngiyothenga imoto. Hayi wena. Hayibo. Awashesha. Ngiyothenga imoto. Yeah, hawu ngikhathele uhamba ngamateksi, hawu. Ngisebenza kahle kangaka hawu. Sho. Okay, So ngane hambani zami, ke. ngiyanithanda nje. Nami sekuthanda ma. Nihlale nibambane kanje. Ngiyibona. Akunomuntu ongihlukanisayo. Siza njalo ma. Sesumndeni siphelele. Ngitshela ukuthi angihloniphe. Hayi hayi. Ngiyakudelela mina. Angihloniphe. Ngiyakudelela Mi mina. attitude lo. Ukuthi. Ngiyogeza. Okay ma. Ngiyabonga sisi. Ngiyabonga. Thank you. Welcome. Thenga ke noma ayi. Asambe samhle sesenza izinto. Asambe sineleni vele. Hawu.